Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Le video is serious, iphinde ingabi serious. Nawe umembeso kaMangwabe sobona ku season 8 sinethemba. Nibonile ngenzile leyo video ngithi umembeso kaMangwabe uyeza ngoba sinethemba. Phela kufanele sibe positive angithi. Nakho-ke sengithi mina kuthiwani uMacele mayiseveni wasekuvela icomment ke ethi phela uMacele uyamzonda uMakhumalo and lo show lento uneshow uqinisile ngendlela yakhe kodwa buka-ke enye into ngiyazi futhi kulo season 7 esiphuma kuyo uMakhumalo ubalile ngezandla zakhe ngemini esho izinto azenzele uMacele kuyenzeka-ke ukwazi ukwenzela umuntu into engaboni. Ngifuna ningitshele sikhuluma ngoMakhumalo noMacele ngoMayeni manje ukuzama ukuphendula lo othi uMacele uyamzonda uMakhumalo. Impendulo yami ithi kuyenzeka wenzele umuntu into engaboni. Nangu uMayeni unkosikazi kaMseleku. uMayeni noMacele sebebe nemicimbi ecishe ifane elandelanayo. Walibona usuku uMakhumalo ephethe imicrophone emcimbini kaMayeni? Asikhulumi ngento esingayibonanga leyo ukuthi ngesikhathi kupendwa izindlu kulindele ukuthi uMayeni uyashada wayekhona. Sisho le mcimbi ku-TV uThando Nesithembu esikwazi ukuyikhomba because uThando Nesithembu manje sekuyi-platform enkulu. Le platform le ukuthi mayephethe i-microphone ukhona omunye othi mina ngila eNewcastle ngicela ukuthi uMakhumalo ezoba u-MC emshadweni wami. Mina ngila ngicela ukubiza uMakhumalo ezoba i-motivational speaker. Wake wambona uMakhumalo ephethe i-microphone emcimbini kaMayeni na? uMakhumalo wenza i-interview athi uThando Nesithembu lumsebenzeni le-TV show because uvele kuyona abantu bamthanda. Umcimbi lo wenziwe before umshado kaMacele. uMakhumalo ekhuluma ngomshado lapha emcimbini kaMacele. Ekhuluma ngokuthi vele besizoba khona indlela esizongena ngayo ayifani. Ngibalelana uThando Nesithembu uMakhumalo noMacele mabenza imicimbi eKZN ingekho icamera kuhlukile. Mase beku-TV show sebenza imicimbi okungenzeka ukuthi i-TV show yabo ibukwe yiwo wonke ama-province eSouth Africa. I-platform uyinika oba. Azange uMacele akahlali phansi. Noma ngabe leyo discussion yenziwe kanjani kumcimbi kaMacele uMakhumalo ukhona ne-microphone. Obukile uyanothi ukuthi okay uyi-motivational speaker. Okay engaphatha umcimbi. Okay uyakwazi ukuhlabelela. Kuyenzeka-ke uyenza into ingabonakali. Kuyenzeka. Yabo mina ngokubuka kwami ishow ngiqala ku season 5 ngihlehla nayo. Uhlukile kakhulu uMacele kunalento ayiyona ku-TV. Yingakho sihleze sizoxabana nani mase nithi uyi-fave yami. Ukuthi i-TV no 5 minutes kaMacele. Mase ukuthi usucabanga lezi zinto oyitshela zona ngo5 minutes zikwenza ukuthi ucabange izinto ezenzeke before nezenzeka manje. Kodwa kulo othi uyamzonda noma akamsupport khomba umcimbi kaMayeni la angisho ukuthi siyamphoqa uMayeni. Ngikhombisa ukuthi uMacele ukwazile ukunika uMakhumalo i-platform. Bekhona abangani bakhe bekhona osisi bakhe. But mayisefika uMakhumalo ngoba unendlela yakhe yokuthi yena uziveza kanjani. Engabala ephakamisa izandla zonke. Akhulume ngokuthi uMacele mina ngimenzeleni ngimenzeleni. Mhlambe futhi nokukhuluma emcimbini kaMacele yena engakubona kuyi-favor ayenzele uMacele. Kanti i-favor uMacele amenzele yona ukuthi nawo umhlaba ukubuke.
ezubani uMakhumalo oyi-motivational speaker, uMakhumalo ongaphatha umcimbi, uMakhumalo okwazi ukuhlabelela, uMakhumalo and. Kodwa asifani, mhlawumbe nale ngishoyo nayo iy'nganekwane. Macele unabangani abangaki? Right. Osisi bakhe bangaki? Right. Wena usuyosala kuleya ndawo eyodwa noma iy'ndawo eziwu-3 la amphoxa khona, angiphiki ukuthi sikhona. Kodwa sabalala qalaza nasemakhoneni. uMakhumalo akaze ehlabelele emcimbini kaMayeni kuthiwe hhayi sesibongile Makhumalo usiboleka i-microphone. Wakwenza. uMakhumalo akakaze eme emcimbini kaMayeni kube ngathi mhlampe-ke wenzani nje izinto ezenziwayo emcimbini lezo othola iy'khundla ey'gqamile. Uba umndeni kodwa usuke ehleli phansi. Uyabona? Manje sekungenzeka mayesebala ephakamisa izandla ukuthi mina ngamenzela ukuthi, mina ngamenzela ukuthi. Mase mina ngithi kwi-interview ayenzile nale radio station uthe uThando Nesithembu lumsebenzela. uThando Nesithembu masilalela uMakhumalo ekhuluma eceleni angeke uze uthi uyi-motivational speaker ngaleso sikhathi because usuke echaza ukuthi bakuyiphi indawo. Kodwa uMakhumalo omuzwa ekhuluma emshadweni kaMacele ungayithanda leyo part. Kuma-vacations akahlabeleli. Kodwa uMakhumalo ohlabelela laphaya emcimbini kaMacele ungayithanda leyo part. Useyadayiseka as i-brand. Kodwa uma ezofika laphaya kwi-interview engaphelele ekutheni uThando Nesithembu noMseleko. uMacele esale because unobuso obuhlezi bufrawnile mhlampe kaningi uThando Nesithembu. Manje sizokholela ukuthi vele uMacele. Yabona? Ngiyabonga-ke isikhathi senu. Ngolunye usuku mase ngikahle guys ngizowathatha ama-TV shows nje ngibeke njengoba sijwayele. Ngiyaxolisa bakithi ngiqinwe yifundo guyzini. Ngiyayisola kodwa angiyisoli ngoba phela indlela eyaphambili iyo lena. Kodwa bese ngisho nje ukuthi uyibhekisise naleyo ndaba leyo. Masingabala ukuthi mhlampe uMacele noMayeni ngenze i-example hayi ukuthi kwenzeke kanjalo. uMacele noMayeni bebe nemicimbi ewu-5. Kule micimbi ewu-5 uMakhumalo mayemile uMacele ubemsiza ukumpromote emdayisa kuma-viewers eshow ukuze oseMpumalanga ekwazi ukumfonela. Umcimbi wenzeke eKZN ingekho ikhamera angeke azi oseMpumalanga ukuthi uMakhumalo unaleli talent. Umuntu-ke ome ngemuva ethi Makhumalo go bekubone Macele. Ngeke kodwa kuze kubonakale ngoba kudinga kubukwa oseceleni. Akufani kuzobukwa uMakhumalo ezoma nokuthi mina kaMseleko ngenza izinto eziwu-100. Ngangabongwa. Mina kaMseleko mase kwenzeka ukuthi abaveli. I-episode ya Macele before umshado ekhuluma ibuka abantu abawu-100 u-3 ubhukha uMakhumalo. Yabo ukuthi kunomehluko ongakanani? Kwi-anniversary yaMacele uMakhumalo ehlabelela mase kube kuthiwa uMakhumalo unezwe limnandi kanje u-10 umbhuke unomehluko ongakanani? Akufani phela uku-explain ukuthi sihamba noMseleko siyakuphi. Lokho siyakubona. Kodwa mayesephethe i-mic esaqala-ke esethi bazalwane kunje achazeke-ke ose-Eastern Cape ethi nje ngicela kule nyanga ezayo ukuthola uMakhumalo. Umbone ephensa njalo emcimbini kaMacele. Hhayi akunandaba mina ngiyithanda inganekwane. Bye. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi.